Nina bezulu elidumele ngahlomanga kwakhangela amankengane indaba ze1 KZN TV nifundela uphilano kaCebekhulu sanibonani. Indaba ze1 KZN TV kwizona ehamba phambili zithi umhlazi uthi isilo senze sikubona kufanele. Wezemsebenzi yomphakathi uthi kawuhambisani nenkohlakalo. Kanti kwethulo lomgwaqo kwanzimakwe. Sanemukelene nabakambomboshi omnyama kwindaba zethu ze1 KZN TV. Umhlanzi wezepolitiki namasiko uDokotela uZakhele Shamase uthi indaba zakamuve ithinta isila kufuzile ukuba ke zinakwa abantu bonke ngoba zisithinta isihlalo sobukhosi bukaZulu kepha zindaba nje zangasese zesilo. Dokotela uShamase uphawule kanjena kulandela uthi isilumisa uZulu kaZwelithini simise kumshado noNdlunkulu noMzamo Umyeni sahoxisa nokuthi ke agadwe kanti siphinde futhi saxosha lowo ngumkhulumeli waso neNdlunkulu kaZulu umntwana uSimphiwe Zulu simsola ngokwehluleka ukwenza umsebenzi. Ngempela sonto isilo izulu kaZwelithini ubhaleke incwadi yabeyazisa ngokumiswa kodwendwe lwakhe noNdlunkulu kaMyeni kanye nokuhoxisa ukugada kwakhe. Kolomnyama isilo siphinde saxoshake lo ngumkhulumeli waso neNdlunkulu umntwana uSimphiwe Zulu. UDokotela uZakhele Shamase uthi akufuzile uZulu anake noma khathazeke ngezindaba zesilo zangasese. Thina Africa nje ma-Afrika ayonto esinakayo into esinako isihlalo ukuthi isilo sihlezi ehlalweni siyabusa ukuthi ke lokho kwenzeka eceleni kwaso nasekameleni laso akusindaba kaZulu wonke lona nabantu bonke into yase West leyo yabelungu ukuthi umshado wakho nawo ube namachaphazelo kwezepolitiki yakho eAfrica nje nangoba uMandela wahlukanisa kwaze kwaba kabili akumqedanga amandla ukuthi abantu bamlandele futhi nalokho kwenzakala ukuthi kumiswe umntwana uSimphiwe kuthiwa akazange alandele kahle izinto kodwa wavela komabona ukuthi wamemezela zonke inhlelo ezokwenzeka kulenyanga lena kaMasingana ngakho ke akusithusi kangako lokho. uShamase uthi isinyathelo sesilo sakamuva sokumisa kodwendwe bekuyisi lokuqinisa amaxhama enkulumo mpikiswana enkantolo lokhu njengoba uNdlunkulu kaMayisela efake amaphepha enkantolo okumisa kumshado wesilo noNdlunkulu kaMyeni. Inkantolo ephakeme eMgungundlovu isichithe kanye nezidleko isicelo sakhe. Siyabona isilo sidlala ubuhlakani lapho ngoba fanele siqinise amaxhama nenkulumo mpikiswano elapha nenkantolo ngamaphepha esiwafakile so ukuba asikwenzanga lokho bezoba weak argument lapha enkantolo ngoba phela enkantolo kuyacaca ukuthi sithi isilo besesigoqweni sona ngenxa ukuthi kuzoba khona lemkhosi ezayo kaZulu. Ngakho ke uma ngabe sesigoqweni abesingeke ke sifake isignature sithi mina ngempela othi umntwana wakaminya akamemezele lokho akumemezelile nakhona lokuthi ukumisa udwendwe noNdlunkulu uMamyeni istrategy leso esibona ngathi ubuhlakani obukhulu besilo ngasohlangothini lesilo ukuze kuqinise indaba yasenkantolo. uDokotela uZakhele Shamase uthi uphawula ngezindaba zakamuva zaseNdlunkulu kufana nokuxambukela. Baningi abapholo ngungaqondi nokungazi nabafuna ukuthi bacaciseleke ke bafundise ngoba akekho umuntu ongenayo inkinga ngisho uBaMandela nje bangichazile wazwahlukanisa kwaze kaba kabili kodwa sisamthatha njengobaba wesizwe asishonga ukuthi ngenxa lokho akakwazi kuba umongameli wezwe waba umongameli edivorce noWinnie Mandela ekade divorceile eminyakeni edlule ngaphambi ukuthi aye ejele amakhosikazi amabili baningi abaholi bomhlaba namakhosi omhlaba okwenzeka into ezifana nalezi akusho ke lokho sokuthi hayi akusho ukuthi isilo esiyibilesi isilo engafanele ehlale ehlalweni ihlalo ahlanganise lutho nalento eyenzakalayo. Isinqumo senkantolo ephakeme eMgungundlovu sinikeza umkhombandlela wokuqhubeka kodwendwe lwesilo. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba iNkosi Mthembu eMpangeni. Ngqongqoshe omnyango wezemsebenzi yomphakathi kwaZulu Natal uMartin Meyer uthi bazosebenzisana nabo ophiko lwezokrebe kanye nolozokushushisa kuleli uqinisekisa ukuthi iyabuyisa yonke inkece eyebiwe ngabanye babasebenzi balomnyango uma ngabe lezi inhlaka ziqeda ngophenye iphezukalo. Ngqongqoshe uMeyer usho kanjena kwisithangamini abezindaba besibanjelwe eThekwini kwaZulu Natal nalapho edalule khona ukuthi kunabasebenzi balomnyango abaphenywayo abanye sebexoshiwe emsebenzini kanti abanye bavulelwa amacala ngenxa yokuzitamuzela nje emalini yomphakathi. Kulela kuphenyo oluqhubekayo lwabama-Hawks ukuba umnyango wezemsebenzi yomphakathi esifundazweni wazi ukuthi ke ungakwazini ukulanda imali yebiwe abanye babasebenzi balomnyango abebezitamuzela ngenkohlakalo.
Recouping the money is tied to the criminal investigations that's been done by the Hawks. So once the Hawks has concluded it through our colleagues at the NPA, we will then definitely see if there's any chance of us recouping any of the money. And we would love to do that because it's very important to always remember that corruption is not a victimless crime. This money was not just stolen from the air, it was stolen from the poorest of the poor and the most vulnerable of KwaZulu-Natal, who we are now unable to deliver services to. So we will most definitely, once the Hawks have completed their investigations, continue to working with them in the NPA and try and recoup as much of the money as we possibly can. I won't be able to give you the amounts because it's unfortunately it's a bit of a moving target at this moment. Sekungumlando ukuze lo mnyango osuvulele icala esinye sezikhulu zawo esikhwabanise imali engu 1.1 billion wamarandi ngokubaningi nisandla ekunikweni kwenkampani eyodwa amathenda abalelwa u29. Umeya usike vele besibeqalile ukuguqula indlela okuhlinzwa ngayo amathenda. Even before we found these shocking revelations, we already changed the way we do bids and tenders within the department. It's now being all recorded audiovisually. So we're trying our best to close that crack down and make sure that nothing falls into it ever again. Odabeni lokunga imali kuvele ukuthi lo mnyango usunciphise izinto ezenzelwa abasebenzi kufaka ke ukuhlinzekwa kwezingcingo uhambela imicimbi nokunyeke okuningi kanti ke mayelana nezakhiwo ezinganakiwe lo mnyango uthi ke iningi lazo lizobolekiswa kanye ke nokunye okuningi kwazise ukuchitha imali ecela ku 1.65 billion wamarandi ukukhokhela izidingo zazo nokumele ke ukwehlise ngo 600 million wamarandi. We looked at the fact that one has to pay security cost, one has to pay the cost of rates, and the rates amount for the Department of Public Works, which is the custodian of properties in this province, is 1.65 billion as we speak. So we need to get that to 1 billion. So we're looking at about 600 and somewhat million in cost-cutting strategies or measures that we need to put in place. And one of the things that I remember quite vividly is when the MEC took office some 6 months ago and made mention that the Department of Public Works doesn't know what it owns. And at that point, I was upset with him and I felt that statement was incorrect, and only to realize that it actually was correct up until, and we haven't mentioned it here, that most other provinces face the same situation, that we don't know what we own as government. Eyintabeni ze-1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Ngqongqoshe wezokuthutha KwaZulu-Natal uSiboniso Duma uhlabe iso lokwakhiwa komgwaqo uD1097 endaweni yaseThongasi kuWard 1 kwanzima kokugcina seningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Kanti uthi ukwakhiwa kwalomgwaqo kuzodala namathuba omsebenzi kumphakathi wakule ndawo. Ungqongqoshe wezokuthutha esifundazweni KwaZulu-Natal uthi ukwakhiwa komgwaqo uD1097 eThongasi kwanzimakwe kuzodalwa amathuba omsebenzi kumphakathi owakhele le ndawo. Ukusho lokhu ngesikhathi ehlabe isoyi lokwakhiwa kwalomgwaqo waphinde wethula noSonkontileka. Ngiyabonga kakhulu ukunikaza leli thuba umgwaqo omdala owahlonzwa ngo2014 kwathatha isikhashana njengamanje sizothula ngokusemthethweni ukuthi uzoqala umgwaqo sizothula uSonkontileka sishoke nakhona ukuthi masiwenza umgwaqo nje sishiya 30% komama sishiya 30% ke abantu abasuke basha sishiya 30% kwabantu abaphila abakhubazekile sishiya 30% kulabo abasuke kuthiwa ama veteran lo 30% ubakhava bonke ukuthi bakwazi ukuthi nabo bakwazi bazithuthukisa inkontileka kusuka ku-CIDP 1 kuze kuyogcina ku-CIDP 4 basuke bezohlomula. Eqhuba uthi inkosi yesizwe sakwanzimakwe uthi yamkele kahle lo mkamo. Inkosi wamukele kahle ke yathi beyivele ulindile lo mgwaqo isibonga nomgwaqo esiwenzayo njengamanje lo osuka phezulu esinqoleni ukuthi uyaqhubeka kodwa kusele isiqeshana esincane afuna senzeke. Wathi lo mgwaqo uyokwenza izinto eziningi isimo sakhona kube lula njenge-corridor ngoba mozobona indawo zamakhosi siyayithuthukisa ngoba ba-attract into eziningi. uGood District le ndawo eyi-tourism node nehlonziwe kunzima ke kuseduzana ubheke nolwandle mosuka nje usufika ngaseThongasi ukulandela umgaqo omkhulu N2 mosokufaka nasolwandle kusho ukuthi i-investment izoba khona nezingane ezothuthuka nanolwazi ke kunana NYS la bese bathola amakhono baqeqesheke uma baqeda kulo process basobe ngakwazi ukuthi bayozimela noma usebenza kumanye ama companies amakhulu so umsebenzi to the value of 139 million sizothula. Imeya kaMasipala eRenkonyeni ithi bese ziningi izikhalo ngalomgaqo ngakho unxusa ukubekezelelana uma sekuqaliwe ukwakhiwa kwawo.
bese sisida isikhalo ebekade sikhona sekukuningi okwenzekile but sibonga ukuthi namhlanje kwazi ukuthi Mthombeni usondele ngapha uwakhiwe umgwaqo esikunxusa kakhulu nesikufisa ebantwini ukuthi babekezelelane basebenzisane ngoba into esizele la thina sugeda namakhansela sizele into ye service delivery kuzosiphatha kakhulu ke mangabe intuthuko seyingasayi ebantwini sesibangwa izinto ezincane singakwazi ukuthi sizilungise so kujabulisa kakhulu ke mina njengoba waserenkonyeni ukuthi lo mgwaqo njengoba sozokwakhiwa nje baningi abantu abazokwazi ukuthi bathole umsebenzi baxoxa ikade eziko. Inkosi yesizwe sakwaNzimagwe ithi bayawuthakasela lo mkamo. Sebekushilo ke kakhulukazi Mthombeni ukuthi malini ayilethela ukuzoyithula esizweni sakaNzimagwe esifanele isetshenziswe njengezikhali zamantungu. Wayisho ke nokuthi into uma ngabe inhle iyanconywa. Ngakho ke nami ngiyagcizelela kulolu gama ukuthi ngiyancoma ngesenzo esikhulu kangaka empeleni kade salindela eminyaka ngeminyaka from 2014. Lo mbiko beniwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngikaNzimagwe. Kube nenguquko ecaleni esisebenzi sekhomishana ezokhetha ezimele IEC njengoba ummeli etshela inkantolo ukuthi useyahoxa ubezovela kokugcina namuhla enkantolo. Umsa wenkosi Mnikathu ubuyele ke enkantolo kaMantshi eMgungundlovu namuhla lapho bebhekene khona ke necala lokwephula umthetho wezokhetho. Leli cala lafakwa ngumkhonto wesizwe phathi kulandela ukusola koMnikathu ngokushaqa amabhokisi okuvotisa maqeda ahambe nawo ngaphandle kokuphelezela ngamaphoyisa kukhetho lwangonyaka owedlule. Sekube nezinguquko ezintsha ecaleni lesisebenzisa kwa-IEC esisola ngokuphula umthetho wezokhetho. Umsa wenkosi Mnikathi njengoba ummeli wakhe u-Advocate Ashley Jennings etshela inkantolo ukuthi usehoxisiwe ukuba amele uMnikathi. UJennings utshele iMantshi enkantolo eMgungundlovu ukuthi namhlanje bezokwenza izithulo zokugcina. uMnikathi kulindeleke ukuba angene eboxini lofakazi kanye nabanye ababili abazolethwa ithima lakhe labameli. Lezi nguquko ziza ngemumva kokuthi inkantolo yasichitha isicelo sikaJennings sokuthi lisulwe leli cala. uJennings wayekade efake isicelo ngaphambilini sokuthi lisulwe leli cala kulandela ukuthi abukho ubufakazi obumatanisa umsolwa necala. Inkantolo yathi yize umbuso usubalethile ofakazi bayo kepha ayikwazi ukulichitha icala ifuna uMnikathi azochaza ngokwakhe. Kanti abomkhonto wesizwe bebekhona enkantolo ukuzothamela icala. Kukhombisa kona ukuthi okokuqala nje sibonga ama-ground forces ethu okuyiwona asusa phansi abamba lolu daba lokuthi njengoba umongameli wethu esho ukuthi amavoti ethu antshontshwa awantshontsha kuphela ama-political parties kodwa kuyacaca ukuthi noluhlaka kufanele ngabe lubona ukhetho olukhululekile ama-officials abo akwazi ukuthi ambandakanye kulolu daba. So lokhu ke kuyasinikeza thina ukuthi iqiniso nento yabona ama-comrade ethu iyakwazi namhlanje ukuthi ibonakale ukuthi nezinkantolo zibone ukuthi kukhona okufanele kwenzeke. Ukushintsha kwalabameli abenzakalayo kusho kona ukuthi ayikho indlela abakwazi ukuvimba ngayo iqiniso eselikhona. Leli cala lizobuya ngenyanga ezayo enkantolo ukuze kuzonikeza ummeli omusha konke obeqoshe enkantolo kwabhalwa phansi kuphinde kunqunywe nezinsuku zokuqula kwecala. Ezindabeni ze1KZN TV ku-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Ake sithi ishelele etolweni nebesilo siyabuya nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Umhlazi uthi silo senze sikubona kufanele. Wezemsebenzi yomphakathi uthi kawuhambisani nenkohlakalo. Kanti kwethulo lomgwaqo kwaNzimagwe. Ngqongqoshe umnyango amaphoyisa kuleli usenzo umchunu uthi kunesidingo esikhulu sokuba kwesekela imfundo ngoba ikusasa lakulelizwe lilele kubaholi bakusasa abaseseyikoleni kumanje. uMacingwane usho kanjani ngenkathi enikela ngemfaniswano yesikole ezikoleni ezahlukene edlangezwa kanjalo naselokishini nasesikhaleni enyakatho nelikaMthaniya.
Ungqongqoshe wamaphoyisa kuleli umhlonishwa uSenzo Mchunu uhambele izikole ezintathu ezakhela isifunda iKing Cetshwayo enyakatho nelendlovukazi uMthaniya okuyikhangisa primary, iNongoleza High School kanye neMcabango High School ngenhloso yokukhuthaza nokugqugquzela abafundi ukuba bazimisele emsebenzini wabo wesikole ukuze bezokwazi ukuzuza imiphumela emihle kupheleni konyaka. Lokhu besikwenza njengengxenye yokuvulwa nje kwezikole. Nathi njengomnyango sibambe iqhaza kusasasa nje lokuvulwa kwezikole ngasohlangothini lwabafundi ukufaka phakathi abakamatikuletsheni ngasohlangothini lothisha nokuyinto ebesiyenza nje njengeyimembers zomphakathi ngoba ngaphandle kokuba umphathiswa emnyangweni wamaphoyisa ngihlala la eMpangeni kusekhaya la eMpangeni ngihlale khona sonke isikhathi nje ngingasibala namanje ngihlala khona manje ke kube injabulo kumele ukuthola isikhathi sokuthi ngikhuthaze izingane zethu ngoba phela izingane zethu manje lezi sizama ukuyigqugquzela siyikhulisa siphatheleke icathulo sayiphathela iuniform ukwenza nje ukuthi singakhuthazi nje kuphela ngomlomo nokululeka ngomlomo kodwa sithi nakho okuncane sinakho khuthalani fundani ngoba imfundo kuphela ewukhiye wekusasa lomntwana noma ngabe uzalwa ubani noma ngabe uzalwa usomabhizinisi onemali kangakanani noma ngabe uzalwa umuntu odla imbuya ngothi linye isango eliya ekusaseni lomuntu omusha ukufunda alikho elinye futhi. UMacingwane uphinde wagxeka ukungeniswa kwezidakamizwa ezikoleni kanye nemigulukudu yezigilamkhuba ezintshontsha impahla yesikole esizokwakha ikusasa labantwana. Ikhona yona into yokuthi benginazi indaba ebengibhalelwe zona nezayixoxo nje abantu uma ngikhona la ukuthi kunobugebengu ezikoleni nembala kwaNongoleza High School kukhona ungena kwezigebengu lapha esikoleni intshontsha amakhompyutha zintshontshe izinsiza kufunda nezinsiza kufundisa manje ke sithatha sibeke eceleni lezi zinto sizoyilandela laba kwakhandisa nabakhalile nalapha eMcabango kanjalo nama drugs ezidakamizwa sitholile yonke leyo ndaba okuhle ukuthi besinamaphoyisa ala ku district sayixoxa angisho lutho ngalokho kodwa nje asiwafuna ama-drugs ezikoleni asifuni izinto zokungena kwezigebengu ezikoleni bazontshontsha izinto ezisiza ukwakha ikusasa labantwana labo bantu yizitha zomphakathi okufanele ukuthi ziqoqwe nganoma yiphi indlela engaqoqwa ngayo akubona abantu zigilamkhuba okufanele siyisuse emphakathini. Uthisha omkhulu wesikole samabanga aphakeme eMcabango unkosikazi uNtombela uthi inselelo enkulu isekutheni kunabafundi abangenabo abantu abadala abazobagqugquzela ngokubaluleka kwemfundo. Sinabafundi bethu okuthola ukuthi ekhaya akanayo umuntu omdala ombhekelelile noma omgqugquzelayo ukuthi mhlambe esikoleni engafunda kanjani nanokuthi nje amgqugquzela ukuthi ukufunda kubaluleke kangakanani. Yes, ngingakubeza ngenselelo lokho ngoba igcineni ingane yamdinga umuntu nasekhaya ogcina ephusha ukuthi umntwana eyimisele ngomsebenzi wakhe wesikole. Kanti uNonhlanhla Thandi Khumalo ongumfundi esikoleni samabanga aphakeme iMcabango uthi unethemba lokuthi ukuhanjelwa ngungqongqoshe kuzoshintsha izinto eziningi ezikoleni njengokusetshenziswa kwezidakamizwa. Sisiza sijabule kakhulu because uminister ufikela wazosiza and futhi ngibona ngathi sekuzoncipha lento yamaphara neyama-drugs esikoleni sosizakala. Ezindabeni ze1KZN TV ngingusiyabonga kaDuma eRichards Bay. Wonke amehla azokubethe nje phansi kwentaba engcwele esandlwane enquthu maphakathini lekaMthaniya kusasa njengoba kuzobe kuhlangana kwiminyaka eli-145 amabutho kwaZulu anqoba amangisi ngomhlazaze ngama-22 kuNhlolanja ka-1879. Kulindeleke inkumbi zabantu abazoba ingxenye lesi sikhumbuzo sempi owahlabana kakhulu kuyona uZulu omnyama. La kwaku-1879 impela lempi yasesandlwane eyenzeka yamaqhawe kithi kwaZulu la khona uZulu wakhombisa
isibindi sinamandla uqobo ngoba ngicabanga ukuthi for the first time amangisi ehlulwa kuleyo mpi ahlula uZulu ingakho uZulu ebaluleke kangaka emangisini futhi ke kwakuyimpi leyo yepolitiki ngempela ngoba kwakuyimpi yalomhlaba kubangwa lomhlaba engicabanga ukuthi namhlanje hayi asekho lo maqhawe awasaveli kuthini nasibalandelayo awavelanga ne avelile ngokwepolitiki kodwa ngokwesizwe ngoba lapho kwangakhulunywa ngapolitiki kwakhulunywa ngesizwe samaZulu elwa namangisi kubangiwa lelizwe kubalekile ukuthi sazi ngabo nokuthi kwenzakalani ngabo kanti futhi kubalekile ukuthi inzalo yethu noma isizukulwane sethu ekugcineni naso sazi ngomlando wethu la ukuthi kwenzekalani kule ndawo yakithi nabo futhi bazi ukuthi bokhokho babo baphelela la bazi ngemuva labo umuntu nomuntu ngoba kubalekile ukuthi azi ngemuva lakhe ngakho ke nje ngicabanga ukuthi kakhulukazi kulapho ukuthi sazi ngemuva lethu nobani maye ekhuluma ngale ndawo acabanga ukuthi nami abamokhokho basala la kule ndawo impela nokunqoba ke futhi kwamaZulu kakhulukazi enqoba ngale eSandlwane kubalekile ukuthi sikwazi lokho nabantwana bethu bekwazi lokho ukuthi sizigqaje ngakho ngokuthi sake sanqoba amangisi singamaZulu kule ndawo ngizothi indawo ebalekile kuthina singamaZulu ekuthenini ilapho esingathi khona okhokho balwela uZulu ngegazi nangakho konke ukuyimisela ekuthenini balwela izwe njengoba sithi sinalo kunamhlanje ngoba kwachitheka igazi labo okhokho bethu ngoba uma be uzothatha ukubheka uyabona ukuthi abantu bamanje sebelwa izimpi eziba personally kunezimpi ezayilwela kuqala kwakulwela amandla omhlaba okuyinamhlanje thina abantu abamnyama sinawo umhlaba obvious oshuthi umehluko ukhona mkhulu kodwa ke ngethemba ukuthi iphathi mandla kuzo zonke indawo into esingazama ukuthi zilungise zixoxe sibhula umlilo onjengalo ongadingakali ikahle kahle Bangaphezulu kwekhulu nama-30 abantwana besikole imfeka ye-primary eMtubatuba eNyakatho KwaZulu-Natal abahlomule ngezicathulo zomfaniswano wesikole ngesikhathi inhlangano izimpande foundation kanjalo ke nenkampani yesiphuzo ehlohlozayo behambele kulesi sikole benikezela ngezicathulo kubantwana. Lena ke ngenye indlela abalekelela ngayo abantwana ukuthi bafane nabanye bangazenyezi ngokuthi bona kukhona bangenakho. Lolu hlelo balwenze ngokubambisana nomnyango wezesayensi kanjalo nezobuchwepheshe kuleli olubizwa phecelezi ngolasemzini i-Back to School. Isikole imfeka ye-primary school singesinye ke singaphansi kwesifundo umkhanyakude esendaweni yasemakhaya lapho ke isiza ziqhelile abazali abaningi abasebenzi abanye ke basiphilisa ngezibonelelo zikahulumeni. Lesi sikole sibe nenhlanhla ukuthi ke silekelelwe ngesicathulo zesikole zabantwana yenhlangano ezimpande foundation iCoca-Cola nomnyango wezesayensi nobuchwepheshe. Lolu hlelo lwe-school functionality go back to school likhona ke ukubheka ukuthi ke isikole siqale kahle yini nokulekelela ke abantwana ngesicathulo ukubagqugquzela ukuthi ke babe nokuzethemba nabo ke bafanye nabanye abantwana. Sila endaweni yaseMtubatuba isikoleni imfeka yi-primary school as part of a program ye-school functionality go back to school. Assista abazali bethu ukuthi baqale kahle abantwana nalabo abangakwazanga abazali ukuthi bafinyelele ukuthi bakwazi ukuthengela abantwana. The reason we do that ukuthi we believe really ukuthi umntwana maye esikoleni one thing eyenza ukuthi umntwana abe ne confidence ukufana nje kwa wonke umntwana
afunde ngendlela efanele ayibone naye efana nawo wonke umuntu kuyayibuilda leyo confidence nomntwana akuthanda ukuya esikoleni just to develop si-encourage siba-motivate ukuthi baye esikoleni. Izimpande Foundation inhlangano elekelela ke ukuxhasa izikole le nkampani yize noma-ke ingeyaseGoli kodwa-ke basebenzisana nabantu abasuke besondelene nezikole ezidinga uxhaso kodwa-ke inhloso enkulu yokusungulwa kwayo kwakungukusiza izingane zabafana njengoba esikhathini esiningi kunako-ke abantwana abamantombazane kakhulu namuhla-ke njengoba benikele ngesicathulo ukuthi-ke basize labo abangenawo amandla okuzisiza. I-purpose behind ukuthi lento yokudonate it's personal from the experience of background lasibuya khona la khona ukugcina ususizo umuntu ongamazi. So yaba khona into yatshaleka into ukuthi mase ngikhulile nami ngifuna ukuthi ngikwazi ukuthi ngiphose vanini inhloso leyo ukuthi nami ake ngisize omunye umuntu njengoba nami ngasizwa ngemumva so angiqhubeke ngisiza abanye abantu inhloso yileyo nje. Umqondisi wezemfundo eMkhanyakude ubongeleke isikole kanye nabantwana ngalolu xhaso njengoba-ke luzovala igebe lokungalingani kwabo. Izikole nje zonke zaseMkhanyakude ziseyindaweni zasemakhaya kakhulu ukubambisana neinhlaka zonke zikahulumeni inhlaka zonke zomphakathi ikhona okwenza ukuthi njengomnyango wezemfundo sikwazi ukulekeleleka kakhulu. Njengoba nje silapha namhlanje baningi abanye abasilekelelayo emazingeni kahulumeni ahlukahlukene ndisiyafisa ukubonga lokho. Imphumela yethu ikuleli izinga ekulona nje ngenxa yokusebenza ngokuzikhandla kwazo zonke inhlaka including othisha bethu nabantwana. Lezi izindaba ze1KZN TV nginguSamngeliswe Nqulunga ngisemfekaye eMtubatuba. Ake siphinde sithi shelele etolo nenabesilo siyabuya nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Umhlazi uthi isilo senze sikubona kufanele. Wezemsebenzi yomphakathi uthi kawuhambisani nenkohlakalo. Kanti kwethulo lomgwaqo kwanzimakwe. Ake sibheke engosini yezomnotho. Randa kuleli u-18.64 kuyidola laseMelika libe ngu-22.87 kupondo waseBrithani libe ngu-19.34 kwi-euro yase-Europe. Tenge egolide ime ku$2,712.36 ounce kuthi intengo yalo ngahluziwe ube ngu-$81.15 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu laKwaZulu Natal Royal AM seliqinisekisile ukuthi siyihlukene inhloko nesixhanti phakathi kwawo nobe ngumdlalo waleli qembu umxolisi Macupho emva kweminyaka kemithathe kuleli qembu. Lo mdlalo usekhululekile ke manje njengoba sebemnikezele nencwadi emgunyaza ukuthi usengajoyina noma xoxisana noma iliphi iqembu elimdingayo. Lo mdlalo selokhu afika leli qembu ngonyaka 2022 esuka ku-TS Galaxy. Kanti useke wadlala nakumaqembu amakhulukazi akulelo kubala kona ezenkosi yami iJomo Cosmos, Chippa United, Lamontville Golden Arrows, SuperSport United kanye neBidvest West. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalendeleka. Nina bentule ebande ngodonga kwelakithi kaNongoma kaMzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.